esegqokele impahla lezi ezishiswayo lapha lezi abayisike kimi ngigqokile Caba yonke lento iyakhandwa yakhandwa bese uthi unedlosa ngithi yabona so uyabona ukuthi into kaSathana because it's manipulative and ngiyidesire yami ngiyugobela ngithi mina hayi angifuni ulongi lapha abantu ngcono amathwasa ngiyakwazi ukucharge 45,000 ngiyakwazi ukucharge 60 for umuntu oyi1 yabo uke wakutshela ukusa kushuthi yini oyikhulumile kungakasi for the day ukuthi izinto ezizokwenzeka namhlanje uke wayikhuluma wayibiza yabo lo ubiza amathwasa ukuthi ngifuna ngena amathwasa lofana nalo webusiness yabo uthi ngifuna le shop le kube busy ngena abantu usebenzisa the same principle mayishunqisa abeza abantu still asingabi dry nje awangena ama customer but ipower ila in the tongue because lisho kanjalo iBhayibheli mafundo uProverbs 18 verse 21 the power of life and death is nomuntu ofuna ukukhesayo mayethi ufuna ushayiswe imoto namhlanje uzobe sebenzisa the tongue yabo so most of the time ama Christians Welcome to the Dope Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. On sound and camera, as usual, I got my man James, and on my right, I got my man Kanda. He's one testimony at the time and one story at the time. Mina wagneni ngwamadonsela ngumtimande ngopambulunya ngabambili zeza nonina ekhakhoni nakamtamo. Otherwise, thank you so much to those who are donating. The details are shown after the disclaimer. Our banking details. Thank you so much. On Friday, we'll be at Orange Farm. Yeah, I said to do this time. No, so we say Orange Farm. Some we say food parcels. So yeah, so we see lapho some say abantu abadinga ukudla. So thank you so much your donation. Isiza kakhulu ukuthi sikhona ukuthi sifinyelele labo bantu sibasize sibanike ukudla belale bedlile nabo iswini. So siyabonga kakhulu i-donation yakho isiza kakhulu. If you're new to the channel, please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership. James, you better tell me the time because I have to start. We are on grace, my brother. Oh, we're on grace? On grace, it's God's time. I love every time when you're on grace. God's time. It's God's time. Itata, ngixelele lithini ixesha. Ixesha likaThixo. Oh, ixesha likaThixo. Yeah. Oh ndiyabulela mntakwethu ubaba xa uthi ufuna ukuzivula ngokusithandazela namhlanje so ngithi ke haya ukuthi ngithula isigqoko ezosithandazela ngoba ushiyo sithi iqale ngokuthandaza uyayijika manje uqedwe ukuthi it's God's time yebo njengoba uthe it's God's time ke angithi usumzalwane wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi yeah so kusekhaya la kuthini Chris network so uyaswelcome ngomthandazo sinabalaleli nababukeli emhlabeni wonke jikelele bezozwa ukuthi usumntwana kaNkulunkulu nje ukuthi ukhuluma kanjani nobaba mawufonele ezulwini umthandazo amen Kuthi siyabonga usuku namhlanje siyabonga ukuthi ishow sifude ngomthandazo sicela ukuthi wonke uhambe kahle uNkulunkulu usilondoloze bese kuba nguwe nabakuhamba phambili ngegama lenkosi ubaba uzophathe amen uthi ke ngegama lika Jesu Kristu amen siyokwazi ngelilanga konke ucela ngegama lika Jesu Kristu yeah igama lika Jesus Christ ngegama lika Jesu lisikhiye liyakuvulela ubonga ngalo ucela ngalo lizokusebenzela amen indaba abantu abazi ukuthi kwenzakala Uyakwazi ukuthanda
Ngithi uyakwazi ukuthandaza mfethu like kuthi nje. Sengisho ukuthi uyakwazi ukuthandaza angazwe ungabaza. Ngithi uyakwazi ukuthandaza ngiyakupraise ngiyavuma uyakwazi. Iseyawea. Kwena emakhaya ku-right abuqaba asisakwazi mani siyabonga kakhulu ukuthi uphinde ubuye uzivakashele sike saba nawe kuma-episode I think ayi-2 James 2 or 3 yeah but sicela nje ukuthi introduce emakhaya but abantu abaningi bebengifonela bethi Chris sicela ukuthi akasicacisele kahle la phansi kwamanzi ngoba wathi ukungena njengoba besikhulumile na off camera ukuthi abantu abaningi bethi bafuna ukwazi phansi kwamanzi ukuthi sike sithi ukungena sicacise kahle indaba yomhlaba ongaphansi kwamanzi sisuke lapho but mawuqala ngicela uqala usichazisele kahle ngedlozi nangokusebenza mhlambe kwayo. Okay. Yeah. Bengicela ukubingelela kubabukeli bonke emakhaya nakuzo zonke indaba la nibukela khona. Ngibonga ithuba lokwamkeleka once more again. Sizoshare nje ngobuhle bukaNkulunkulu empilweni zethu. Yeah, so konje uthi siqala ngicela nje ukuthi before siqala indaba yaphansi kwamanzi but ukusichazisele ngedlozi mhlawumbe kancane ukuthi yini idlozi lisebenza yini umsebenzi walo idlozi is a spirit or umuntu yabo izinto ezikanjalo umuntu yabani idlozi noma umuntu uyaphila kodwa singasho ukuthi ayidlozi lami leyana mayisemdala mhlawumbe ekhaya ngasho ukuthi hayi lo muntu idlozi lami or is umuntu kumele ashone abe ispirit esinjani mhlawumbe leso. Yeah, so kube kuhleke mawuzoyiqala uyithola i-guideline yakhona through the scriptures nje ake sithi njengomuntu ongenwe idlozi ke manje. Yeah. Yeah, ku Acts chapter 16 verse 16 to 18. Or 18, or 16, 17, 18. Ukhuluma ukuthi ngifuna ngesizulu right. Yeah baba. Ithi kwathi siya endaweni yokukhuleka kwahlangana nathi intombazane enomoya wobungoma. Eyayitholela abaniniyo inzuzo enkulu ngokubhula. Yona yamlandela uPaula nathi yamemeza yathi laba bantu bayizinceke zikaNkulunkulu ophezukonke ezimemezela kini indlela yensindiso. Yakwenza lokho izinsuku eziningi kepha uPaula esecasukile waphenduka wathi kumoya ngiyakuyala egameni lika Jesu Kristu kuba uphume kuyo wayesephuma ngase leso sikhathi. Wabona ukuthi wathi maye uyala ukuthi uphume nomoya womkho uya-address ukuthi uyala ini umoya. Yabo kusho ukuthi ngamanye amagama lo moya wedlozi umoya. Le ntombazane ingenwe yini umoya wedlozi lokubhula. Angithi yabona ukuthi iyabhula. Yeah. Nomoya womkho. Yeah, inomoya womngoma nomoya isangoma esibhulayo. Yabo. So kusho ukuthi le bishaya umhlahlo. Uyazi ke mawe ukwenza umhlahlo uyoshaya umhlahlo. Umhlahlo uyadura. Yeah. Ngoba kukhishwa igama lomuntu. Yabo. So
mawumuntu omhlahlo nje uyacharge noma 10,000 15,000 ngoba uzokhipha igama lomuntu futhi ngaxabana umndeni umndeni uza uwonke usidecide ukuthi asambeni siyozwa kumuntu owenza umhlahlo so niyanivumelana nomndeni bese ayasho ukuthi hayi uye lo enize naye igama lakhe njengoba yabo so namaphoyisa ayatshelwa ukuze mase bebulalana kodwa ke reportiwe yabo so lana ke intombazana ingenwe umoya wedlozi yabo lezizwa usekuzwakala kuthiwa ayi ungenwe idlozi uyothwasa uyabona ukuthi bekuyingane esikolo nje yasingena umoya wedlozi so mawusilandela ukuthi okay uyini ke kahle lo moya yabo yilo moya ekade uphila komunye umuntu wala ekhaya ongasekho emhlabeni yabo so njengoba engasekho emhlabeni ngoba umoya kufanele occupy ibody so usengcwatshiwe ke mhlambe bekumama wala ekhaya noma ugogo wala ekhaya or whoever isingena komunye umuntu ke manje emndenini yeah then sekufanele manje ke ayokuthwasela ke lo moya lo idlozi lakhe lifuna athwase yabo right masayihamba nayo ke le ukuthi idlozi liyini kuye kube futhi umoya obusayo emndenini once more again yabo ukuthi umoya la emndenini bayawuconsult if ukhona ongathola abantwana yabo bangaceli uNkulunkulu bathethe idlozi bakhulume emsamo bathi kanti kwenzakalani la ekhaya silindele abazukulu akutholakala ingane idlozi ke benze mhlawumbe utshwala noma bahlabe imbuzo whatsoever bazobe bekwenzile bese immediately bese ayaconceive umuntu obe expect ukuthi abe nomntwana thola leyo ngane mayisizalo mhlawumbe bayibize ngoNomadlozi igama layo ngoba yatholakala kunesimo leso noma bathi uceliwe yabona uyabona ukuthi ucelwe kuphi ucelwe edlozini angibela sithi baqaba yethiwa ngeyigameko zayo before izalo yeah kodwa kuthethwe nedlozi lithethisiwe idlozi la ngisho lo kanjalo yeah ukuthi kanti wenzani nedlozi la ekhaya wasihlekisa ngabantu uyabona ukuthi ke lizo worship wake lizo nayi ingane lizo honorishwa ukuthi kuceliwe lezwa la yenza ingane yafika ingane sibizwa ngale gama ukuthi uNomadlozi uceliwe edlozini so ke ibuyela kulento yokuthi ke fanele sik understand ukuthi idlozi ke into ezenza equal noNkulunkulu entshontsha nje iglory ifuna ukuthi iglory ize ngakuyona ngamanye amagama umoya kaSathane idlozi lo moya babuxaba umoya ongcolile uyakhona ukuthi ugezeke uphinde ube umoya oright or umoya nje ongcolile ungcolile so wena mawuthi awugeza asibuyele kule party yokuthi njengoba kuthiwa mhlambe awufuna ukuthatha lo moya walidlozi leli likungenela awufuna ukulisebenzela bese likuvala amehlo or likubulala iwaste yabo likufaka kwingozi nemoto yeah so uyabona ukuthi lona lisebenza by force futhi lenza izinto ezibhlungu ezi-evil yabo alenzi into enhle kodwa mawulibona ngathi likwenzela okuhle it's because usukusalincenga usukusacela lona always it's like we are bowing uyakhothama ukuthi hayi ungangibulaleli ingane hayi ungangixoshisa emsebenzini sengiyakwenza lokho yabo so if
livala inzalo kusuke kuyisi spirit esisuke esivalile la silwisa ukuthi umuntu aconceive yabo. So mase kumangela mabemangala abantu ukuthi awu kanjani ngoba ukhulumile emsamo wakhuluma nedlozi yafika ingane siya retreat sithi ngoba uguqile wangicela ucela uNkulunkulu wakho ucele kimi. So it's like esikoleni la mawukhokha i-protection fee angithi if kunemali ekhiphayo for protection fee abakuhluphi ngoba every Friday uyakhokha yabo. So nje mawufunda futhi Isaiah 14 verse 12 to 14 ila kuvezela khona ukuthi mhlambe singayifunda. Okay. Isaiah network here bale Isaiah 14 verse 12 to 14 again. With how you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning, how you are cut down to the ground. Mighty though you were against the nations of the world, for you said to yourself, I will ascend to heaven and rule the angels. I will take the highest throne. I will preside on the mount of assembly, far away in the north, and I will climb to the highest heavens and be like the Most High. But instead you'll be brought down to the pit of hell, down to its lowest depths. Verse 16, mighty. Everyone there will stare at you and ask, can this be the one who shook the earth and the kingdoms of the world? Yabo ukuthi sesithola ukumangala egcineni. Yeah. Ukuthi kahle kahle uye lo isiloku sithi umkhulu wethu idlozi. Uye lo waxoxa ezulwini. Yabo. So sesiyamangala ukuthi can this be the one? Kodwa lapha khona la athi I will ascend to the heavens and rule the angels. I'll be like the Most High God. What I'll be like. So exactly. Mawungacela umntwana kuNkulunkulu. iBhayibheli according to 127 Psalm 127 uthi ingane ziyi heritage ziyisibusiso esivela kuNkulunkulu. So if njengoba ethi I'll be like the Most High, wena bese uyicela edlozini uze uyibize ukuthi uceliwe, uyabona ukuthi vele ubhawe kuye lo ozenze the Most High God. Uyayibona indaba Lo be like lo othi I'll be like the Most High God. Kodwa ngokwesintu sethu uma ufunda uRevelations 13 ila esho khona ukuthi uza kanjani kithi ke manje asimfuna. Alright. Futhi akezi kithi kuphela uza kuwo wonke ama nations. Yebo. 13 wow. Revelation 18 akesiqale ku noma sizoyifunda quickly ke mhlambi izoshesha. And now in my vision I saw a strange creature rising up out of the sea. It had 7 heads and 10 horns and 10 crowns upon its horns, and written on each head were blasphemous names insulting God. This creature looked like a leopard, but had bear's feet and a lion's mouth. And the dragon gave him his own power and throne and great authority. I saw that one of his heads seemed wounded beyond recovery, but the fatal wound was healed. All the world marveled at these miracles and followed the creature in awe.
They worship the dragon for giving him such power, and they worship the strange creature. Where is the one as great as he? They exclaim. Who is able to fight against him? Manje abantu vele ngendlela abalisaba ngayo idlozi ukuthi banokuthi liyabulala njengoba busho na ukuthi likufaka emotweni sometimes. Yeah. Kunaleyo nto at the back of their mind. Yeah. So uyabona ukuthi it is written kuna this perception at who is able to fight against him. Yeah. So maselikuvimbile uthola nodokotela, medical doctor iyeke profession yakhe. Athina kumele seyochatha abantu kade bajoba manje uyachika. asikhulume ngomuntu lapha kucaba sesibhedlela uyaphupha abantu bakuba sabashona mhlambe bathi hayi bafika kuye bathi uzophola noma bamthinte bathi uzophola nangempela lo muntu aphole aphume esibhedlela lokho sikufaka kuseyidlozi yini umuntu yakhona nokuthi mayephuphe leyo nto leyo kuye kuhambe kanjani ngani uma ngiphupha umuntu kanjani ngiphupha umama bengisesibhedlela ngigula phupha umama uyafika ufike uthi hayi uzophuma esibhedlela nangempela ngiyaphuma esibhedlela. Yeah, so esikhathini esiningi kuba ama encounter ukuthi umuntu mayexoxa yena omunye uthi njengoba besesibhedlela wayephupha wayebona sendaweni enhle egreen hlaza so uyahamba uyaqhubeka uyahamba nendlela yabona ukuthi akusiphupha ukuthi uza kuye elele embedeni uyamthinta uyibona engekho kodwa sendaweni enhle yabo ehamba athi kuye mayisahamba eyaphambili kuqhamuka umuntu amazi mhlambe kuqhamuka ugogo wakhe or qhamuke anyone wakufamily amazi ongekho strange. Yeah, athi hey ufunani la yabo ufunani la chika hamba yabo so mayejika uthola ukuthi ukuphapha kwakhe lo muntu esibhedlela yabo so uzothi abantu masebezombona uyozobaxoxela ukuthi ngibone ugogo ngibona ubaba wami uyangithethisa ukuthi ngifunani la wangijikisa yabo so uyabona ukuthi lapho there's a land in the spirit of the departed souls angithi yeah so ngesikhathi sesibhedlela kushuthi isoul yakhe naye bisiphumile so we encounter yeah ibisiphumile iya ku la kunama departed souls yabo so kushuthi it's before time bekuzoba premature death le that's why ejikiswa yabo so noNkulunkulu can use umuntu omaziyo ongeza kuba strange ngoba mhlambe mayizothumela iangel ukuthi ayize mhlambe izofika ngeglory kuwe yabo uphathwe ishock uthuke bese leyo shock igcina affecta yo ukuleso state sokugula mhlambe sekukhala umshini uthi gone yabo ngoba so uNkulunkulu ngoba uyasazi futhi isonke isimo usuke in charge if nathi siyamyeka ukuthi siyamvumela ukuthi abe in charge so sonke isimo he can use anything yabo kodwa ke akuvumelekanga ke uNkulunkulu ukuthi ngoba ubone uma wakho ubaba wakhe ufunani la wavuka esibhedlela bese wenza ke manje itiye lokubonga idlozi sengiyobonga ukuthi umkhulu bangivusile amadlozi akithi angivusile ogogo bafikile bazongivusa yabo uyabona ukuthi usubanikeza ngathi bona babanikazi bempilo babanikazi bomphefumulo umphefumulo uEzekiel 18 verse 4 uthi yonke imphefumulo all souls are mine verse 4 all souls are mine so uma usubonga uthi bangikhiphile esibhedlela bangisindisile iglora uyisinkulunkulu ulandela le andoda le but who is like him lebe sifunda ka Revelation 13 yabo
lothe he'll be like the most high God. So ngesikhathi sisayifunda lenzansi mhlambe aba followers Chris Network azofunda the whole chapter khona la ikhuluma every tribe, every nation, every tongue, everyone. Ukuthi lo moya uyamngena. Lo moya wedlozi uyangena kumuntu. So kwesisikhathi ke akubi ukuthi ungena umoya wedlozi ngoba ukuthi kufanele uyokupractice lokho. Ngalendlela yokuthi into zedlozi nje uyakwazi kuyimanipulate. Yabo njengamanje khona lento trendayo ukuthi ingane ezincane ziyathwasa. Eyifunda ko primary. Yeah. Do you know ukuthi khona isigubhu samathwasa. So umuntu mayenyanga or isangoma uma ene desire ukuthi ufuna ukuthi kwakhe kuhlale kunamathwasa. Uyasilanda leso sigubhu. Yabo. Nami ngangikwazi ukusenza kusetshenziswa ithwasa amathwasa mayisa nathi babesenzisa nje yabo awusichazele ngokucabanga yabo so lesigubhu angithi sisuke singanga le class yakho sigujela ku entrance yesikole yabo ingane la ingena khona nothisha namba nogubha so leo movement egateini kuyangena kuyaphunywa sikhona lesigubhu so that is why ingane ziwe esikoleni yabo ngoba lento triggerisheka khona lapha egateini mayingena ithatha lo moya wobungoma futhi angithi akusathandazwa nasesikoleni so uyayingenela ke lo moya lo wedlozi yabo uyayingenela noma ungangeneli ukuthi uyoyisebenzisa ukuthi zilaphe yabo uyangena nje ngoba into vele ezokhanda distraction. Ingane zizosoma nje ziye kulo yababa phela lo nesigubhu manje izothwasa. Yeah, think konje ubuthe ngichaze ucela ngichaze ukuthi senziwa kanjani. Yeah, usichazele nje kahle. Nami ngasifunda ngisathwasa. Mawufika uyithwasa unwele lakho yabona njengoba unoboya kanje uHarry. Inwele thatha ipiece enwele zakho yonke indawo everywhere la kunoboya khona yabo bese usugqoka amabhaya ngithi abovu or amhlophe depend ukuthi ungene kuphi impande la uthwasa khona uzothathwa ipiece yecloth yaleyo cloth isikwa ngesikero yabo usuke uyigqokile ayisikwa iphansi sikwa uyigqokile yabo inwele inzipho ulimi lwakho bayalihwaya yabo konke bese kuhlanganisa endaweni eyi1 yabo kuzofakwa kulesigubhu salokho kuthwasisayo yabo so if uNkulunkulu kuphe icrowd ngalesikhathi wena uthwasa la hayi kuzobe abantu bazobe beza left and right but when but kube uwe bathamba ufunda ngabo ukuthiwa ukushaya amathambo hambo yoba yabo kodwa ke imbuzo sokufike ngayo umhlwehle wazi umhlwehle yabona makuhlinzwa inkomo lamafutha yeah so uyawenza abe ibhola elingange tennis yabo tennis ball bese lo munye umuntu ususase ready lo kuyitennis manje namathwasa mhlawumbe no5 no7 ingenile kuleyo phela nisiwa endaweni enjengase mall ngithi yabona imall ine entrance yeah bese iba ne portion la kune taxi rank la maniqeda ukuthenga if you use public transport kuthwebulwe inyawo zabantu ke lapha ngithi angeke kwazi ukugubheka ngoba kune paving so angithi yaza amathwasa waqoka icathulo yeah leli tennis leli elomhlwehla amafutha lawo niya khona emall nase taxi rank uloku roundisa kanje ngenyawo nonke so angithi amafutha
yabambelela enhlebele lenhlabathi wonke umuntu onyathelile wonke umuntu onyathelile wonke umuntu ongena kule bhola la lomhlwehlwe lo yabo so umuntu ke uza nebhola lakhe unikeza ugobela ke akayilahli le bhola leli so uyayihlephula ke manje angisikwa amafutha aneinyawo zabantu so mayishunqisa eshunqisa nalento ezinama parts akho angithi wena uyithwasa nizothi maniphuma nina before ni release sekungena amanye amathwasa yabo so mayishunqisa yena uyishunqisa ngeintatha ngabo 3-4 yabo yebo njengalento eshiswa yamandi the store la yashisa naye lapha esigodlweni sakhe mayishisa ukuthi awangena amathwasa amancane amadala uyakhuluma yabo so if inyawo zakho bezilapha yanakhe usuyaqala ke manje wena uyaphupha yabo angithi inywele zami zilapha mina so zitriggerisha lozo phupha ukuthi naye akaphuphe ayibone ephushweni esenama dreads yabo njengethwasa esiyinwele zibovu yabo esegqokele impahla lezi ezishiswayo lapha ya lezi abayisike kimi ngigqokile xa yonke lento iyakhandwa iyakhandwa bese uthi unedlosa ngithi yabona so uyabona ukuthi into kaSathana because it's manipulative and ngiyidesire yami ngiyugobela ngithi mina hayi angifuni ulonge lapha abantu ngcono amathwasa ngiyakwazi ukucharge 45,000 ngiyakwazi ukucharge 60 for umuntu oyi1 yabo ngicabanga ngicela uchaze la umuntu ukuthi useyaphupha njengami ngaze ngiphuphe ngibona umuntu okumele ngithwasise yes angithi uyokhuluma njengoba kushunqa kanje uyakhuluma ukuthi angithi uyabiza ngokwe gender ngokwe age abadala abancane aba rich amaphoyisa athi ngiyabafuna nawe ngifuna namasoja ngifuna nodokotela ngifuna abazothwasa la wozani abize all directions east west south mpumalanga entshonalanga yabo lingakaphumela then angithi kune address la ekhaya yeah so abanye bane boldness ukuthi hayi mina ngeke ungitshele mina wami idlozi la ngitshela ukuthi fanele ngiyothwasa kuphi ngayiphuphela neaddress itriggerishe iaddress la bekushiswa khona lento yabo so iyavela ku spirit phela angishi ngokuxaba uqonda ukuthi amaphupho la akhandwa nje umuntu ndawana athile ehleli enze lento ukuthi wena ube namaphupho ya ngicela uzwelana ukuthi lento isimple kanjani if wena uyalala kuze kuse laba abafuna abakufunayo bazokubiza sekuthiwa nawo usuyothwasa uJob 38 verse 12 and 13 uthi have you ever once commanded the morning to appear and cause the dawn to rise in the east? Have you ever told the daylight to spread to the ends of the earth and to the end of the earth, to the end the night's wickedness? Kodwa ke iprinciple la iyakubuza ukuthi have you ever once commanded the morning? Kusho ukuthini lo? Uke wayibiza uyini commanded ake sizwe ngesizulu. Uke wakutshela ukusa. Kusho ukuthi yini oyikhulumile kungakasi for the day ukuthi izinto ezizokwenzeka namhlanje uke wayikhuluma wayibiza yabo lo ubiza amathwasa ukuthi ngifuna ukungena amathwasa la nofana nalo webusiness yabo uthi ngifuna le shop le kube busy ngena abantu usebenzisa the same principle mayishunqisa abeza abantu still asingabi dry nje abangena ama customer ubona likhuluma ngeeast uqala ngeeast
Kungani waqala uqala nge-East? Angithi Mpumalanga. Khulunywa nge-morning before kuzoba sekuseni ilanga lizoqhamuka kuphi? Empumalanga. So ama activities wonke aqala Empumalanga. maqala kuzoba. Qala kwelanga kuzosa. Yabo so ufuna ufunda ivesi baba. bengithi uyibambile bengithi ngifuna ukufundela yona Lifunde ngisho ngenza singakhohlwa. Okay. Lifunde. uJob 38 ngesiZulu verse 12 emhleni yakho uyalile ukusa wazisa umthende wokusa indawo yawo ukuba ubambe amagumbi omhlaba ababi bathintithwe kuwo na ukuthi angazi ukuthi uyayithola kancane kodwa ila if awuyenzi lento kuyenzeka ukuthi uyavuka bonela ukuthi ugesi bungekho kumele usebenza ngithi udependa ukuthi ukusebenza kwakho kube nogesi then you are caught by surprise ugesi uyahamba ngo2 so if awukwenzi lokho kubhalwe eBhayibheli kanje uyabona ukuthi njalo uzothi mawufika ebank seku offline mase kuwe kumele ungene offline moto ufike emarobotini kune access ujahile Into ayikho into wena oy arrange before usuku luqale So kahle bacaba uthi ngokaNkulunkulu we need to command the morning. yes Should kuyomele sivuke before the sun rises and say things that and say things sithandaze kahle yeah sisho nezinto esifuna ukuzenza for the day yeah ikanjalo and shuthi no Satan futhi uyayiunderstand leyo principle yeah low principle and uyayisebenza to his own people yeah bayenza ekumnyameni futhi bona ngendlela zabo but they understand Yeah. ukuthi once you do that is a copycat bro. angithi uthi I'll be like the most high yeah so ke mawungathola manje urun a business uye eSwaziland or kaMhlaba uyalingana uyolanda nasi isigubhu sizophuma nomgomo wakhona ukuthi njalo ekseni lingakaveli ilanga khuluma uthi yabona ukuthi is the same principle khuluma uthi Because izinto eziningi zalapha kwi-darkness uzisho nazo ongakaphumi ilanga. yeah but the power ila in the tongue because lisho kanjalo iBhayibheli mafundo uProverbs 18 verse 21 the power of life and death is nomuntu ofuna ukukhesayo mayethi ufuna ushayiswe imoto namhlanje uzobe sebenzisa the tongue yabo so most of the time ama Christians I believe ukuthi uNkulunkulu useshilo wona washo ukuthi afuna kwenzakalini so la the wicked bona bayasho bayisebenzisa bese kubonakala ngathi umuthi unamandla yabo kanti nomuthi yabona mangikwenzela example ngomuthi wecala mangithi kuwe owecala lo muthi Yeah. angithi wecala yeah so ke uye case in Monday ngithi lo muthi ke uzogeza ngawo ku four-way stop kulendlela le a cross bese amanzi akhona mawachitha uthi uyawachitha uthi alichithwe lecala anginacala mina yabo bese uyahamba ke uya ecourt so if kwenzeka icourt lipostpone icala lingakhulunywa bal remind bese wena uyabuya uyenyangeni yakho uthi hey banginikeze enye date li remind lecala kanti kwenzakalani izokubuza inyanga ukuthi kanti wena utheni yabo
uthi wena ngithi uthe ngiyogeza lapha ya uhambelwa ugeza uthema ugeza wathini eish yazi angisazi ukuthi ngitheni kodwa ngiyakhumbula ngigezile ngase ngiyawachitha amanzi uthema wachitha wathini hayi ngivele ngachitha nje yabo isithi inyanga leswayike licala lipostponiwe ngoba awushongo ukuthi alichithwe lecala yabo so ke if umuthi wecala lowo why fanele azasho ukuthi alichithe icala awutshele lo muthi because umuntu uyazi ngoba wecala uyabona ukuthi the power ila should lo muthi lo awukhona ukuzenzela ngaphandle kwa ungakhuluma ukolimi awukhona lezi waye uNkulunkulu esenzela iexample ngemorning can you touch the morning ngezandla no kodwa uyakubuza ukuthi have you commanded the morning ukutshela ngepower sukunayo over everything created yabo kodwa aligna naye phela so the world of darkness will use it ngendlela yabo ngendlela yobumnyama yeah kodwa using the power vele ekhona kodwa ngokwe to steal kill and destroy ngokwe destruction not for the glory awuxabasamba kahle kakhulu oh yeah asiye manje ukusichazele kahle ngomhlaba ongaphansi kwamanzi okay yeah hey mkhulu lo yamhlaba ke so engikukhumbulayo ke okuningi khane kurevealeka manje yabo kodwa njengoba ngangisharile cishe ngafunda uGenesis chapter 1 verse 6 ngazi noma sakhumbula yini verse 6 ukhuluma uthi uNkulunkulu ngesikhathi edala ethi let there be a firmament in the midst of the waters which would be like a space njengoba kanje yeah kodwa ufihlwe yini amanzi ngapha nangapha ungakanje ekudala kusho ukuthi no Satan naye he sit down and created his own world and let it be this, let it be the darkness, let it be this under the ground. Yena ka create ngalutho. Remember la besifunda khona ku Isaiah 14 he was cast out. So how come mhlose benomhlaba ke manje ngaphansi kwamanzi? Angithi uNkulunkulu wawudala vele. So yena wase ngesikhathi exoshe ezulwini angithi uzulele how are you fallen from heaven o Lucifer la besifunda khona Isaiah 14 he was cast out of heaven uphuma ne population yama angels our persuade ukuthi manje ngilandela ngizonikeza ikhundla yabo that is why ke ma bephuma bemlandela sebeya occupy yakhe angithi lo mhlaba lo uNkulunkulu intentionally uthi mawufunda iBhayibheli uthi whatsoever is bound in heaven whatsoever you bound on earth it is bound in heaven uyakubonisa la uthi iauthority emhlabeni uyinika umuntu yabo kusho ukuthi mawufunda kuGenesis uthi have dominion over the fish the sea yonke into was given to us as men yabo so usathane azange akuthandeke lo ukuthi yonke into inikeza umuntu let me go and destruct yeah so angibe neplan yokumdispossessa lento anikezwe yona yabo so ngalesikhathi ke ephuma occupy kwakhe zonke le ndawo njengalesi show yasemanzini yabona njengoba ibizwa ngasemanzini ulo Exodus 20 uyakuvezela le ndawo Exodus 20 verse 1 to 6 ne? Yeah. And God spake all these words saying, I am the Lord your God who have brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage.
You shall have no other gods. Yabona? You shall have no other gods before me. You shall not make unto you any graven images or any likeness of anything that is in the heaven above. Heaven above. Angithi yakhumbula uthini? I'll be like the Most High. Yeah. I'll set up my throne above the clouds of the sky. Yeah. Mawufunda Ephesians chapter 6 uyakubonisa location spiritual ukuthi I'm above the clouds. above the ground. Ila ethi we wrestle not against flesh and blood but against unseen bodies, principalities and powers yabo. Yiwo la akhandwayo manje la uthi uNkulunkulu yakuvezela ukuthi la khona lapho ukuthi the uthi you shall not make any graven image or any likeness of anything that is in the heaven above, yabo, or that is in the earth beneath. Ila kade ngikhotha khona. Above, earth beneath, or that is in the water under. Yabo. Why at gods? Ungabi nabanye uNkulunkulu. Because he knew ukuthi abantu bazozenzela abanye onkulunkulu, so there will be gods that abantu abazokholelwa kubo. Uyazi ukuthi khona othe uzozenza uNkulunkulu. Oh, So njengoba ezozenza uNkulunkulu uphuma nama angels angithi the fallen angels. Lawo athi nina wena nihambe nami. Nina hlalani la. Emanzini. Nina hlalani la phansi kwamanzi. okay. Nina hlalani la. Oh, that's why sesibana labo gods ukuthi abantu banokuthi umuntu god of water. God is because labo gods ezenabo. Exactly. Ubanikeze lawo ma positions. Wabanikeza ne ranking yakho, yabo. So ke ibuyela kuphike lento yedlozi obuyibuza ukuthi usengenwe idlozi lasemanzini. Is the god of water. Is the god of water. Yabo. Asibuyele xa usanze siphume kakhulu. Asibuyele kuwo ke umhlaba okhona ngaphansi kwamanzi mhlawumbe. Ngalo singaqala ecreating the purpose yokucreate kwalomhlaba and yini into oyenza uspecialize ngayo. Okay. uNkulunkulu maye ucreator ubewakhela thina. Yeah. Mawufunda kuGenesis chapter 1 ngcono ngoba seninama Bible. Sesinama Bible usiphathele lethe kanti Bible balali bezolibona emakhaya. Ngizo. Leli yazi bawucaba leli Bible leli libhalwe kamnandi ngoba nenkinga yamehlo. Only large print. Ngithi nenkinga yamehlo unyangiboni kahle. Manje leli libhalwe kahle. Ngiyakhona ukubona. Njengoba nabaqabala Genesis 1. Genesis 1. Yeah, chapter 1. Kusudu. Yeah, ngamfunda ngoxa. All right. Ngizofunda nje quickly. Angithi buzi reason. In the beginning, God created the heaven and the earth was without form. It was void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, "Let there be a light," and there was light. And God saw the light, that it was good, and God divided the light from darkness, and God called the light day, and the darkness he called the night, and the evening and the morning were the first day. God said, "Let there be a firmament in the midst of the waters." Ne? Firmament in the midst of the waters. Yiwo ke lo mhlaba esikhuluma ngawo obuzayo. Would let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters. Yabo? Yeah. Verse 6 lo. Verse 7 ukhuluma ngenye futhi i-firmament. Uba no verse 7. Yeah. Genesis 1. Amancane. Ubamba njalo. Yeah. Yes. Uthi verse bani? Besifunda verse 6 lo besivezela lo mhlaba uphansi kwamanzi angithi. Yeah. Verse 7 sesikhuluma ngomunye ke manje. And God made the firmament
and divided the waters which were under the firmament from above the waters which were above the firmament, and it was so. So angithi uyayiboneka mawubuka cha yabona iBhayibheli okay kodwa angithi leli ke lisho into efana konje usesiqala kuverse bani out 6 and 7. ana funa uzwe ke but ngiyacabanga ngathi nangizana iversion eyodwa inangizana into eyodwa yona ithi let it be an expanse in the midst of the water, let it separate water from water. So God made the expanse and separate the water under the expanse from water above it. Yeah, so angithi into eyi-1. Yeah. Angithi uyabona ukuthi usewushilo loku verse 6 ohlukaniswa amanzi. Yeah. Expanse esemanzini, canopy like space. It's a space. Njengoba abantu bathi siyahamba siya ku space. Yeah. Mike Shuttleworth angithi baya kuphi baya ku space. So kune space esikuphi emanzini in the midst of the waters. Ila ku dry khona ke. Angithi yabo ilapho la esikhuluma ukuthi uNkulunkulu ngilande khona. Right bese mawusubuka ke even namanje ke ubuka phezulu kwamanzi usubona kuba blue angithi nomoya phezulu amehla akho wasaphezulu kunjani ku blue uverse 7 loyo usethi above the waters. Yeah. This firmament, this expanse above the waters. So yilakho khona ke mawusesifunda ngale ku Exodus ila ethi ningabi noNkulunkulu phezulu phezulu in the heavens above. Yeah. Yabo and under the waters. Uyabona ngithi cishe uyalandela. Yeah ukuthi ufike ba occupyile lapho njengoba ethi lingabi nabanye uNkulunkulu. Already usathane ne host yakhe ba occupyile. Ngoba bazezenza oNkulunkulu. Yabona. So uthi ningabi nabanye uNkulunkulu ngoba useshilo ukuthi uzozenza. That's why ke manje umuntu usezophupha kuthi hayi wena unedlozi lasemanzini. Yabo. Yilo uNkulunkulu lothe ningabi uNkulunkulu lothe ningabi nabanye uNkulunkulu. Wacabanga into ukuthi umuntu uyisangoma futhi uyiborn again. Yenzeka kanjani? Uyisangoma kodwa umfundisi uyiborn again. Kodwa nje uma kumsukile ngawaphosa namathambo mawufika kwakhe akucheckele akubonene kodwa futhi lo muntu lo unomoya angazi noma ungcwele yini kodwa unebandla umfundisi kodwa mayefika ekhaya uphinda umuntu osekhona ukubona ke ngale aphosa amathambo through amathambo kodwa mayesesontweni ubona spiritual. Yeah, hayi lo wakugona okaNkulunkulu. Ngoba kubhaliwe even ku Deuteronomy 18. Yeah, can you call the question? Oh, okay. Yeah, ku Deuteronomy 18 kuyakuvezela ukuthi uNkulunkulu lo muntu omchazayo uthi uyanyanyeka kuwe. Uyisinengiso nje. Uzenzela yena akwenzela uNkulunkulu. Upleaser le yakho kingdom. Bani? Deuteronomy 18. uNkulunkulu uyanyanyeka noma ngakwenza ukwenza in a democratic country ekho umuntu uzomlwisa. Kodwa ezulwini uzochaza. Uthi Deuteronomy 18 verse 9 to 14. Okay. Manje ithole opportunity seyochaza yena ezulwini ukuthi kwenze njani. 18 leyo baba. Verse 9 to 14 sifunde ngeyakho noma ayifunde ngezulu. Right. Ifunde lo. Deuteronomy 18 9 to 14, right? Ngicela ukuyifunda ngesizulu ke. Okay. Ithi nxa usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyi kufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni noma umbhuli njengoba busho. Noma makungafunyanwa umuntu odabulisa indodana yakhe noma umbhuli noma ohlola imhlola noma owenza imlingo noma umlumbi noma owenza isiphonso noma obhula emadlozini yabo. Noma umthakathi noma umlozi
akazana balozi njengale ntombazane beyenza imali ubone lebe sifunda X16 lesiqale ngayo ngokuba yilona lo wenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova ngenxa yalezi zilengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho verse 13 mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho ngokuba lezizo oyakuzidla ziyabalalela abahlola imhlola nabanamadlozi kepha wena uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukwenza kanjalo yabo so yabo ukuthi uyakwenza nje yena ukuthi uNkulunkulu akakuvumelanga njengoba usho unebandla mayethanda ke mayifika ekhaya unamathambo uyabhula uthi uNkulunkulu kufanele aphelele kuye olunye unyawo lingabi ngapha nangapha futhi akamvumelanga ukuthi enze kanjalo mawenza lento isiningiso yiso lesingasiphupha mina esenza ukuthi lahle yonke lento Ngicabanga mina bengifuna ukubuza ngale ukuthi ifola under yini lento ukuthi umuntu mhlambe nokubona umuntu makethola accident ashone ku accident beke engcwatsho bathulanda ngehlahla yonke njalo lento yamawele ukuthi makushona imali liwani elinye kumele lingene ya ukuthi angahambi lo angamlandi yo intonyana lezo zona zifola under zasebumnyameni nazo ori ya lezo nje mawuthi wena uyolanda umuntu oshayiswe imoto emgaqweni washonela khona or umuntu oshonela esibhedlela awusalandi lo muntu oshonela esibhedlela because umuntu mayefa umphefumulo uphuma emzimbeni sekusela isidumbu yabo sekusela isidumbu wena mawuza nehlahla usuzolanda le spirit esimbulele bani yabona le spirit esimbulele angithi uzothi mawufika uzobe sombiza ngegama ukuthi sibongiseni asambe kusesibhedlela la akusike ekhaya siyahamba manje sekhaya gibela la nalihlahla asambe yabo eyona lento lena bacaba i-trick vele because ngoba oqala umuntu uzosho engashonela la ikhonini akasazi ekhaya kubo kodwa ebebona sekumele abizwe ngegama nalento ukuthi umuntu engagibela isihlahla ngigibela isihlahla nje phela ulandwa ngehlahla kuthiwa akagibele khona angithi uzungene naleso hlahla emotweni ugibela isihlahla phela ukwazi ukuhamba nje no but yazi ngibuza lento andibuka nene-stories zokuthi njengokuchaza ukuthi mhlawumbe ukushonile umuntu la ekhoneni asithi akalandwanga lo muntu ngehlala njalo kuyashona kodwa yena ganda akasabona ekhaya kubo yini mina nje mangasho ngifuna nokulanda ngoba no ngaze ekhaya kula no ngibuza asithi awona manje mangabheka lento le Department of Transport yabhala basho nje ngama east ukuthi the most dangerous roads abomoto yes abantu baya shuthi ayinokuza bathi ile abantu abashonele lapha yikunama accident ababiza abanye no nami lokho so ngifuna ucacisele ka no right so since it's wrong kulanda umuntu ngehlahla kumele ngalandwa futhi abantu bayashona like so iBhayibheli yayichaza ke mawufunda ama scriptures ufunda uJohn chapter 10 verse 10 uthi the thief's purpose is to steal, kill and destroy yabo in izinto ezi3 steal, kill and destroy bese ke ku Revelation 6 uyakunikeza ke a full picture ukuthi mawususebenzisa isihlahla ke manje angithi le thief has come to steal, kill and destroy uzwile ngithi mina uze esibhedlela uyolanda lo muntu usuyolanda le spirit esimbulele yabo so ukunikeza ipicture uNkulunkulu la Revelations chapter 6 verse 7 and 8 uthi and when the fourth seal was broken I heard the fourth living being say come and now I saw a pale horse and
and its rider's name was Death. Bonakala a pale horse ihashe lingathi liwumlotha yabo lo ligibele igama lakhe uDeath yabo. And there followed after him another horse whose rider's name was Hell yabo. Shoot Death no Hell ugibele ihashe lakhe yabo. uDeath ugibele lakhe. Ithini ke mission? They were given control of 1/4 of the earth to kill with war, to kill with famine, to kill with disease, and to kill with wild animals. Yabo? Yayibona iyavela mission kaDeath. Ukuthi mission yabo bazokubulala ngokugula. Lo bese sibhedlela ngithi if ushonela esibhedlela kusho ukuthi ukugula beku behind. Because they are given authority to kill with disease. Yabo? uDeath. Una authority yokubulala ngokugula. So uyomlanda esibhedlela oseshonile nangu kahle kahle umbulele ngakho ukugula ngama disease. Yabo? Usuthi ke ayisibongiseni gibela sambe. Yabo? Siyekhaya. Uwenza kahle vele ngoba vele uDeath beze kulo ezombulala. So usumnikeza another legal authority, legal right yokuthi akahambe ke manje ngoba useqedile ngalo ezekhaya ayoqedela umsebenzi abulala abanye abasaphila yabo. Usuyamfaka ekhaya ngoba unokwenza nto kushona umuntu this week nimlanda njengoba kaphinda futhi ashona next week kushona 2 abantu. Yeah. So futhi bonke baba ngokugwaza nanokuthi noma mhlambe kungenzeki ngathi sikhathi but ubona ukuthi la ekhaya i-trend yakhona ila esasiye khona kandanga ukutshela ukuthi lo muze njalo izinto ezenzakala ilezi i-trend yakhona isayida bayagwazwa abantu bakhona bayagwazwa. uDeath ufakiwe ngoba authority has been given ulo owaphuma nabo and vele uma ubheka umfana wakhona wafela etavern bamkwazi etavern bamlanda ngehlahla but lento le manje siyaqhubeka lo sasemngaba kwangokugcina cishe. So mawubala umloto road i-rate ama accidents yabo kusho ukuthi lawo ma spirits at death are active lapho yabo. Akekho wake wafika wazo ukhuza lo moya yabo. Wawuxosha ukuthi hey death spirits awunayo right ukuzobulala la. Scripture sikunika authority yokumxosha lo death lo moya lo njengoba sikhala ngomloto road. Masingaya sizofika sifunde le verse. Because amademona alazi kahle izwi. Izwi likaNkulunkulu li-final authority. Yabona uma usakhuluma nje ukuthi ekuzolunga hayi yazi nohulumeni uzozizwela. Usazobona kuloko kwenzeka one and the same thing. Kodwa mawufuna to effect change you use the word. 2 Timothy 1 verse 10 uthi it is that purpose and grace which he has now made known and has fully disclosed and made real to us through the appearing of our Savior Jesus Christ, who annulled death and made it of no effect and brought life and immortality to light through the gospel. Angithi sikhulume ngoJohn 10:10 verse 10 uthi uJesu the thief has come to steal, kill and destroy. I have come to give you life in abundance. Manje lana uthi then he has disclosed ukuthi and made real ukuthi sazi ukuthi ngokuza kwakhe death has been annulled, akusenamandla. Akukwazi ukuzenzela nje emgwaqeni emloto. Akukwazi ukuzenzela ezibhedlela.
kuthiwa kunehot mawuke wangena kule hot Asaphumi. so this truth has been made real to us but asithina sicabanga ukuthi ukufa singakuxosha ngehlahla so vele uSathane sabona ukuthi hayi abakalazi iqiniso yabo ungisayo uyongifaka ekhaya athi ngihambe naye yabo awusambizi ngodeath usumnika igama lalomuntu obeniyomlanda esibhedlela useshintshile usebizwa ngomfana wala ekhaya yabo kodwa yena in reality igama lakhe udeath umsebenzi wakhe is to kill by disease sickness accident war yabo mission yakhe nje ile Hayi isikhathi sethu sithini kanti la? Sesishiya 10 minutes nje. Wanda ukuthi asiqede. Yeah, ngifuna ngifuna ukuthi waqala kwesinye isikhathi mawubuya ngifuna sike sikhuluma indaba yama altar. Nanomthandazo say umuntu bamenzela ialtar, how to break those altars and imapha ama altars siba nawo. Ushuthi umahluko phakathi kwealtar kaNkulunkulu altar ka darkness. Yes. Yeah. Okay, yeah. Wayibeka mnandi ngifuna usichazisele ngomehluko phakathi kwalama altars and kule ye darkness uma seyenziwe siyibreak umuntu osekhaya njengamanje ubhekile yabo ukuthi hey ngifile ngathi kune altar engenzelwe yona somewhere. How to break the ama altars lawo aka Satan. Yeah. And siyibona ngani le altar sithi hayi le altar kaNkulunkulu. Okay. Iqala ukuyitrace kwakho. Qala ngithi yonke into kumele uyitrace ukuthi nanga sesitshela ngoJesu wayenyanga. Uthi nje akanasi isigubhu asifihlile. Yabo. So we are trace ukuthi lo muntu lona usindisiwe ngempela nje noma yabo. Ren X not to X Genesis chapter 12. Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Oh. One. Chapter 12. Chapter 12. But let's say the Shakanda. Advambe kahle mfana. Samele ngijwayeze. Yeah. All right, so let's find ngama version now too. Mhlambe isiZulu nale English. For the benefit yalabo abakhuluma isitswana. Verse 1 Genesis chapter 12 verse 1 to 3 ne itrace angithi right uthi uJehova wathi kuAbraham phuma ezweni lakini yabo nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona ngiyakukwenza isizwe esikhulu ngikubusise ngenze igama lakho libe likhulu wena ube isibusiso ngiyakubabusisa abakubusisayo nokuqalekisayo ngiyakumqalekisa imndeni yonke yomhlaba iyawubusiswa kuwe yabo so uqala uyaphuma ku background yakini Yeah. yabo uNkulunkulu bebiza uAbraham la uthi phuma manje into enezenziwa kaMtimande ungahlanganyeli naso yabo then mawusukwenzile lo ngizokubusisa yabo oqalekisayo ngizomqalekisa kodwa wena kaMtimande usuzoba isibusiso bazobusiseka ngawe manje usulethe iblessing kaMtimande yabo ngoba uNkulunkulu wenza example ngoAbraham because Abraham naye uzalwa inyanga kubo bebekhonza iThixo yabo so uNkulunkulu choose yena uthi wena woza yabo so thina masindiswa singena kule covenant uNkulunkulu ayenze noAbraham yabo ingakhethi
uAbraham uzozala isizwe esikhulu emhlabeni yonke. Wonke ama families azobusiseka ngaye, yabo. Yeah. So umuntu kosephumileke manje esezohlukaniseka khona ukuthi ialtar azolikhanda eli godly alisalithethi idlozi alisakhuluma ngedlozi. Yeah. Sekuyiprayer kuphela uNkulunkulu, yabo. Then is the obedience of Abraham. Eh? yes, It's now the Lord said to Abraham, go out from your country, your relatives, and your father's household to the land that I will show you. Then I will make you into a great nation, and I will bless you, and I will make your name great, so that you will exemplify divine blessing. I will bless those who bless you, but the one who treats you lightly I must curse, so that all the families of the earth may receive the blessing through you. yabona. Bese ngicela uye ku second chapter le chapter 13 immediately. Uye ku verse 18 angithi yabona ukuthi sikhuluma ngale altar leyo kuyibuza usihlukanisa kanjani. Ubani verse 13? Chapter 13 angithi ukufunda u12. Yeah, chapter 13, yeah. So ngicela ufunde verse 18. So Abraham went up from Egypt into the Verse 18. verse 18. Yes. No. Lapho ku 13 uya. Oh, now. Yes. So you know what about. So Abraham moved in a tent and went to live by the oaks. Which is in Hebron. Yeah, which is in Hebron, and they built an altar to the Lord. Yeah. Uyabona ukuthi immediately uNkulunkulu embiza. Usephumile emsameni wakuba kasabizwa kulomsamo wakuba. Yena ngoba usebizwe uNkulunkulu, he built an altar uba specific to the Lord. Hayi altar yakamtimande. The altar to the Lord. Yabo. So separate ka manje kwama altars. Then le ekufanele uyidestroyeke ilapha ku Deuteronomy chapter 12. Deuteronomy chapter 12. Deuteronomy ayikho kude kakhulu. Ilapho nje la. Deuteronomy chapter 12. Chapter 12. Oh, yeah. Verse 1 to 3. Verse 1 to 3. You better see the land like the land of Egypt. Okay. The land of Egypt which you came. Okay. The land of Egypt from which you came, and the land where you planted the seed. Verse 2, chapter 12. Deuteronomy Chapter 12. 12. Okay, yeah. Now, la what he got. Verse 1 gag 3. Which one? Hey, kari let it got. Okay. Tingbo. Now 12. Okala la open mina qala. Okay. There are statues and audience you must be careful too. Okay, these are the statutes and the ordinances. Yeah. Yes. You must be careful to obey as long as you live in the land the Lord, the God of your ancestors, have given you to possess. You must by all means destroy all the places where the nations you are about to dispossess worship their gods on high mountains and hills, and under every leaf trees you must tear down their altars. Yeah. Yeah. Izokibeka kahle ukuthi
ngalena it will be it. These are the laws you must obey when you arrive in the land which Jehovah God of your fathers has given you forever. You must destroy all the hidden altars wherever you find them, high in the mountains, up in the hills, under the trees. Break the altars, smash the obelisks, burn the shameful images, cut down the metal idols, and leave nothing even to remind you of them. Yabo? So ku-strange ukuthi umuntu asindise kodwa futhi usasenomsamo usa because it's sexual out would leave nothing. I think see so like so ivezile nje ukuthi ama altars Ahlukana nanokuthi uvezile ama altars nje uNkulunkulu because Mike Susa you leave altars ulishiya ngoba ube kusithi ushiya izinto zakamadonsela. Yes. Then you become a blessing. Yes. Ziyaklasha noNkulunkulu. Angithi ubonile masilanda eqaleni ngamadonsela kuzobe kusalandelwa idlozi. Ukuthi idlozi liyabongwa, idlozi liyacelwa, idlozi liyakhonzwa, idlozi lenzelwa 1 2 3. Yabona ukuthi wena sekufanele ube faithful kuNkulunkulu, uthembe yena kuphela, abe isource yakho. Njengoba ethi I'm a jealous God. So ma umxuba uplease lo othe uzozenza njengoNkulunkulu. Bese kuba nomuntu ngiyangizwa umuntu athi bangenza i-altar into zami sengahambi kahle. Yeah, leyo altar isikahle basuke beyo consult on your behalf. Yabo. Mhlambe bangathatha isithombe sakho. Yabo. Hayi iyo ke ngifuna singene kuyo mhla uthola isikhathi ubuye. Yes. Mhlambe esingakhuluma ngayo ukuthi yenziwa kanjani and wena ngizothi ngone kuthiwa ayikanda angithi mase altar masinzwe nangidestroya kanjani. Yabona Destroyer lawo ma altar ukuthi mhlawumbe impumelelo yakhe ibanjiwe thatha isithombe sakho kanje. Webo ukuthi uya nefone. Man. Afika veze isithombe sakho adinanga lo muntu. Bese bachitha amathambo ke ngawe ke la. Bese ayasho ukuthi yebo ukuthi phone. Manje ukubona ngathi yabathakaza. Yabo so kusho ukuthi into practically lo mbuzo into kanje ukuthi bamreze altar baya la. So bayamonitor babona ukuthi usekuzothola ipromotion bayifaka isichitho baphendukezela izinto yabo ngoba naye uyalala aka command the morning. Sibela back into commander the morning. Ahora manje ikonekta kabla kaja wasivale. Yena bayamphutuma ngoba yena akayicommand morning. So that's why kwesikhathi abantu baba frustrated. Uthi mina sengisindisiwe ngathi kuba worse inking. Kanti awuyisebenzisi authority. Yonke lento it's just that ayiseke into oyibamba njengangale ngesandla. Ilento ebengitshela Ganda ngithi ngathola icall la omunye ubhuti. Neno utshela ngikhuluma noGanda last week ngithi ngathola icall omunye ubhuti la ejabulile nje ngithi uphuphe ubrother Enigma ethi umsebenzi utholile kule company aqashwa lo mshito lo bhuti lo wavela wavuka kule company wafika waqashwa. Yeah. Angithi khona nomunye nje ngangiyo ikhona ivideo yakhe la. Ngaze ngamsendela naye ubrother Enigma ukuthi isangoma ngale eNatal. Sathi
lento i strong desire yokuthi akayiyeke lento yobungoma. Weza ubrother Enigma ethi kungcono ushise impahla kunokuthi kushe wena. Mawuyisangoma ngeke ungele ezulwini yabo. Uthi lo muntu yabo. So mayiloke lalela waze wathola ke na ku YouTube lama message ke testimony yami ngale ka ST nangapho yathola ukuthi wasithola inamba ke egcineni wafona wacela inamba yami then waseyangitshela ukuthi sengifuna ukulahla lezi zinto manje ngifuna ukuthatha uJesu kodwa manje iyangisabisa kunekhehle lifikayo la lithi uyithathile yini i-insurance yebani uzobona lezi zinto The before since the topic just a quick one. yeah Sithi nawo udlulile kule nto and vele khona lo trendayo uthi uyekile naye. yes So nginokuza abantu bebe comment kuma social media ukuthi mawuyeka awukwazi uvela uyeke nje usunamathwasa kuyobela ulandele labo bafakile lokho ungathini ngalokho or no uyabayeka uneyekela nje uphume ezintweni sibazozibona nabo. phela lento kuya ngokuthi uyeka uyapi okwenzana abanye khona umuntu ukuthi bekuyinesi wathwasa wangena ephehlweni wasebenza waqhubeka wayenza into ebefuna ayidlozi sibe kanjalo then wathi ngoba sengikwenzile hayi ngiyaphuma ke kukho yabo omunye angene ephehlweni bamvale yabo athi hayi mase nifuna ukuthi ngisebenze ngizongenza ngisebenze ngeke ngilo ngilandelana nani abonakala vele ngasakufaki yonke into ayibeka yabo bese kuba khona omunye athi hayi ngiyayeka kanti mhlawumbe into ayilandile ineminye imigomo angeke akwazi ukuthi ahambisane nayo yabo mhlawumbe afuna into eprecious kuye yabo lento ayilandile ayisaqondani nalento yabo bese athi singamane siyeke yabo athi mhlawumbe sengizosebenza nje ngamanzi nje kuphela ngizosebenzisa isithunywa to ukuthi unina nizothi uyekile ubungomo kanti usasebenzisa the very same spirit, familiar spirit yabo kodwa manje familiar spirit ayisasebenzisa isigubhu thina sithi ibabacabanga yakuso kuya ngomuntu phela nama ngisho ukuthi kunjalo usuyasho nje kodwa nje izinto othuma uyi tracer kahle mawuyeka kufanele ungene kwenye kingdom le ka Christ ngoba uthu ama kingdom yabo awuthu kingdom of light a kingdom of darkness so ungasakusebenzisa okobungoma akusho ukuthi usuphumile kwa darkness it's just that awusakwenzi lokho ukujampiselayo but still kumele uye emgidini kumele uyothwasisa ubane nebongo yabo kumele ukushisa impepha hayi ubatshela nje ukuthi hayi sengizoba umthandazi yabo basebenzisa lesiphiwo ke lesabathi isiphiwo so profita ukuthi usebenzisa iladi manje sevela light ikandlela sebenzisa amanzi yabo so but it's still the same kingdom. No matter ukuthi amanzi yani but it's the same kingdom. Ku wrong light kandlela. Mawuthanda zoxapha kandlela ulight ne? Hayi ulight ngoba makuyi lockdown uzolightana. Umthanda lozo wakho uphelele. Awamqabe ikandlela. Lockdown ngena kanje. Phela uyalithenga ikandlela store. Phela sikhule kulento makandlela
abantu abanye manje I'm sure khona abantu amanye family abasindisi bayikhandlela lebethandaza. Yeah, ikhandlela uma usuqedile ukuthandaza uyalicima. Yacima ucima bani? Ayibe mangithandaza mhlawumbe ngiyalighta mina ngifuna uqabana nami ngikwenza ukuthi nguyekile kodwa ngizokuthiwa ku wrong kodwa nginayo explanation yakho ukuthi kahle i wrong group lento. No, uNkulunkulu fanele wazi ukuthi uhlala kuwe. Akahlali ezintweni. Yabo. Akahlali into usuvakashela umuntu. Usuphethe ikhandlela lakhe ebhegini. Before ulala wena usuyakhanyisa ikhandlela lapha emzini yabantu. Uyabona ukuthi usukhanda ialtar futhi. Yeah, khandi makes sense. Yabo. So uNkulunkulu akaphathwa akafakwe ebhegini uNkulunkulu. Yabo. Awumniki imbala ukuthi namhlanje ngithandaza ngeliyelo nelihwhite. Wala bese ngishaya lento la kuleviki ngoba nginezitha ngoba nginezitha sengikhanyisa elibovu. Ngithi ngishaya back to sender. Akona nje lokho kwathi libomvu ngilifaya phakathi. Faka inaliti. Uyithi mama uthi ngibona ukuthi yabona ukuthi i-witchcraft be. Yeah, wathi into zamawutha yami kahle leli khandle leli red. Ingilweli 18 ayiphela nogogo kade wasengenzisa yeah so uNkulunkulu into ebambekayo engacorrupteka nezitha zakho ngithi nomuntu uyalight ikhandlela for wena yabo so why yabona nje ungathola nentombi yabona la ukuthi uyawalight abe mabili. It's binding love manje usakwazi ukuphuma kuye. And now by ngayekela lokho umjolo lento le yabona ukuthi zonke lezi zinto uNkulunkulu usave thina yabona ngiyayibona it's binding awakhansela awuthu wawabopha yabo so landa noma ungafuni pepe ingunkulu ayasolaza yeah so futhi mawibuka indaba yalikhandlela into it's a man-made thing. Yabo. It's a man-made thing. Wena nje mayingekho ke ungalisebenzisanga ungayitholanga lekhala obuyifuna ngithi abanye banokulayitha eliphephuli mase befuna izingane lethe ingane lekhala engathi purple or light blue uyabo ukuthi isithixo leso u-identifya yokuthi uzotho igift yokuthola umntwana ukuconceive through kushuthi God of fertility uyo lo invocayo yabo you are invoking the God of fertility yabo. Hey guys ngisambisa invoke God ban mina kodwa ngisebenzisa eli yellow neli red neli white ngisebenzisa yellow ne white kuphela ngihle bengifaka makunzima ired lo wathi ugogo ichaza umuntu wathi yazi ugogo mara ublue olwandle white ke ba holiness light mabesho yabo ukuthi kodwa nje iBhayibheli lithi greater is he that is in you yabo uhlala kuwe inside awuthi izinto zamakhandi futhi nje kade ngagcina nokuba nalo sikwazi ukumlimit enzakalele yazi ukuthi masethanda sangasalilete khandlela mina ngisazi noma but ngezwe ngumuntu nje idenda amakhandlela but nami ngathi bese vele sengislow it down let amakhandlela ngoba bengiwalight down yeah yona ngambekilight bengilight okunye mase ngifuna ukuthi ngilwa kahle ngiwashe elight ngacishe ngasha nendlu lighting stuff endlini yabantu ngalighta nempepho yeah ngilighta nempepho
Ngoba ngifuna ukubuza ukuthi unalo ulwazi kambe sonto la iCatholic umuntu bengiphikisana naye ngidala sonto lethu leli ndoda ngathi vele liyaphetha ngiyomubuza ngamakhandlela bengimtshela ngithi I feel ukuthi all the things abazikhuluma about the Roman Catholic Church ngathi ziyiqiniso because ngokubona kwami mina I think lokuphela isonto uma ungena kulo nje lineyithombe lethu ikhandlela amakhandlela wena enganala ngangikuse khona lapha indoda balayita amakhandlela akudala nabomvu amanye ngiqala ukubona lapha angithi kwesisikhathi mabefuna ukuthwebula ke manje befuna ukuthwebula nawo nokuhlala in the middle bese bawalighta around amakhandlela abukabangangiyajuluka ngangiya lapha ngibafaka khona ingubo yakho ethengwa wayibopha kanje bese uyayibopha sebengibuka kabi because phela ngangisonto khona ngazi mina ngokwenzana because ngangithi uma ngile ngizwe ngathi into zami ziyavuleka yabo so manje bese ngikhuluma ngempela iqiniso ayida ngabusa waye wangihleki mase kumele ngithengele ingubo le efakwa la bese iyalenga amali 150 kunje imali ngangingenawo kahle kwangaqonda because uyenziwa end of the month lento yakhona so imali uthengina but wasekumele ngiyothenga ingubo mase uthenga le ngubo ilaba khanyisa khona le lamakhandlela amaningi bese bayagijima la emva kwakho background bagijima background and lamakhandlela amaningi besphiri angifuni nokusho ukuthi namfana wawuza la kanti ufuna ukukhuluma ngathi ngilisho mina Ntomalisha mama sonta mase mina ngiphela kuseke ngihlala abantu ngababona sekuba kuke ila kusonto ebusuku no kusonto ebusuku nase khona nase nango 6 uyayi nango 6 kodwa lesiphiri bathi kuyanyiwa la sorry for strong language bara lesiphiri mara leli la la khona la isuthi bathi sonto labo mama so kodwa ngathuka nje into engayibona lapha yabona makulayito kanjalo automatically uzojuluka yabo kufuneka lo mjuluko so bazothatha lo mjuluko wakho kodwa ngajuluka ndabani ngajuluka ndaba uzosala phela basprinta futhi lapha ngaze ngijule ukuthi mina angijahe izinto ngaze ngijule ngangihlala le khona lapha emumva bese bayenza ungabengakulayitela bagcina kumele phela ngithenga ingubo bengilayitela amakhandlela bangamukeli then ilapho ufaka khona le ngubo ke uma uthandaza ufaka khona le ngubo uthandaze uNkulunkulu wabo nakhona ba kodwa amanzi ngawaphuza ke baba uzobe usuthwebulekile kodwa amanzi ngawaphuza azinkosi yami amanzi akhona atengenza ngiphole izamzami water ngithi mase kuphuma isonto niphuziswa amanzi inami ngawaphuza bengena choice ngicela nekhaphe yodwa ngakuswa awona makho kodwa mhlambe nje masingayifundisa ukuthi uma usuhamba noNkulunkulu ungabi khona into ebambekayo ngoba yonke lento can be corrupted yabona izohamba nedoctrine yayo yabo because into lebonke bento kuphuziswa amanzi yini ula uNkulunkulu ningabe nabanye uNkulunkulu emanzini because uzona abantu bakhona abantu abadala bethi hey Nkosi amangathi just ukuphuza amanzi mangasayiphela into sangumzana nami sebese mabengibuza uyile nesonto ngiyanga hey nami kade ngagcina ngazi Nkosi yamazi la eChristian phuzile ngathi ngiyazithela lapha eofficeini bangafeke ngiphuzele amanzi yabona ukuthi ithemba lakhe selikula manzi into zami ifanekile mangayophuza amanzi ila ngaqala ubona kodwa abantu lezinto lezi ifana namafutha lanani bayazi ushipha so umuntu angakhona nokuphila manje lesiya amafutha usethembela amafutha mhlawumbe lahlala gcoba wona ngitshela uyofana lokhu ugcoba amafutha ibuyela kuyele ukuthi ningabe nabanye uNkulunkulu emanzini yabo lama spirits abizwa marine spirits marine kingdom yabo kune hierarchy lapha yana yabo kuno queen of heaven queen of the coast ama mermaids beast dragon yabo kuningi kusho kwezinye indawo kusacrifice ngayo babaqabungazi yazi yes angithi uNkulunkulu uthi my people are destroyed they lack knowledge
yabo. Hey. So kuyakusiza ukuyinika isikhathi yonke into uyimeje ngescripture yabo. Usuyifunda iBhayibheli usul-downloadile kuwe yabo, yonke into mayisiyenzeka uyabheka ukuthi okay scripturally kuthini. Bawuxaba siyabonga sikubona next time mawubuya sikhuluma indaba yama-altar ukuthi siwa-destroya kanjani lawa uthothi umuntu wenzelwe yena ufile ngathi mhlawumbe abanye babona umuntu yaphumelela sebeyomenza lezo zinto lezo nje ukusithatha usibeke nje nge-information yalapho ukuthi lenziwa kanjani leyo altar kufakwa izinto ezinjani nanokuthi mina mase ngithandaza ngithandaze kanjani ukuze le altar libreakeke. Yeah. Nane altar eli right umuntu angaba nalo iliphi kahle kahle. Yeah. Ukubalekile nje akudingi ukuthi uzolikhande physical altar. Wena ngokwakho uthi uNkulunkulu umzimba wakho is God's temple. Uyithempeli lakhe. Yabo. So it's not a physical thing, it's not a physical building. Yabo. We are his dwelling place. Ukhona scripture simnandi nje mawungayithola ipicture ukuthi ongeke kuloku hlupheka ukuthi 2 Corinthians chapter 6. Yabo. Verse mhlamba siqale ku verse 13 uzoba nesithombe kodwa ngiya kule temple umzimba wakho u13 ilelo le idawuda uthe Mr. Kanda uthe yase utheni konje King ile English ka King yeah Shakespeare to bring ayizwi kahle chapter 6 Holy Bible chapter 6 Bible lami kodwa nkosi. Okay uthi verse 13 uphelela sizofunda I am talking to you now as if you truly were my very own children. Open your hearts to us. Don't be timid with those who do not love the Lord. For what do the people of God have in common with the people of sin? How can light live with darkness? And what harmony can there be between Christ and the devil? How can a Christian be a partner with one who doesn't believe? And what union can there be between God's temple and idols? For you are God's temple. This is your individual. For you are God's temple, the home of the living God. And God has said, I will live in you and walk among you, and I will be your God. Amen. Amen. Icacile waxaba siyabonga kakhulu sikubona ngokuzayo masikhuluma ngama-altars. Amen. Amen. Otherwise on camera and sound I got my man James ukhathele uyafa. Ukhathele udaka. NgesiZulu ukhathele udaka. On camera and sound I got my man James, and on my right I got my man Ganda. Otherwise mina ngwakunene ngwakamadonsela ngumthemane ngobhambule ngabambili seza nonina ekhakhonina kaMtambe James. We out.